Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usuku lwenjabulo luphenduke usuku lwezinyembezi ngenkathi ithandane beshada zidutshulelwe indodana yazo obekuphela kwayo vo. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi elanibula khona le video. Mangoqala usijona lelikhasi uwamukele igama lami ngusibonga konke wakandwando mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ningixolele kakhulu bafethu ngibanje umkhuhlane. Usuku olukhulu lwenjabulo kanye nentokozo luphele ngezinyembezi kanye nosizi endaweni yaseGoli eTepisong la ukudutshulwa kwabulawa khona indodana yesithandani obengeyokuqala neyokugcina ngosuku lwazo olukhulu lomshado. Kube sekuphinda kubulawa abanye abantu abayisikhombisa kwalimala kabe abahlanu. Kube ukuthi ke kufike iqulu lamadoda kamakhelwane obeshada badubula indoda kanye nentombi yayo ngeyithuba zabo 6 ntambama. Bebe sebeqala ke bedubula noma kuphi bebhekise kubahlali. Umshado uvele waphenduka usuku lezinyembezi kanye nosizi kushona abantu ngehluko. Ongumakoti uLehlohonolo Maliyaka utshele iphephandaba iDaily Sun ukuthi namanje akayikholwa lento ebehlele kanye nomkhonyana wakhe ukulahlekelwa indodana yabo obengeyokuqala neyokugcina. Uthi lo bekumele kube usuku lwethu olukhulu lokuhlangana kanye nenjabulo, kanti ke kuzoba usuku losizi kanye nezinyembezi kugcine ke kuphele imphefumulo ngendlela besingayilindela. Uthe uPhilani Dlamini bekuyindodana yethu yokuqala neyokugcina, bengihleli ngaphansi kwetafula ngenkathi kudutshulwa. Uthi ke ngithe ngiqeda ukuphakama phezulu kwetafula ngabe sengiyithela phekwegazi lendodana yethu, namanje ke lokhu akufuni ukudlula kumina. Uthe ngesikhashanyana nje usuku luvele laphenduka isiqalekiso, asilahlekelanga indodana yethu kuphela, silahlekelwe izihlobo nabangani abaphuma emakhaya bethi bazojabulela usuku lwethu olukhulu. Ongumkhonyana uPrince Dlamini uthe indodana yakhe ngesikhathi iqala ukudutshulwa ikubine izihlobo kamakhelwane, bathi namanje basamangele futhi ke baseyinhlungwini ezinkulu. Uthe akazi ukuthi kungani la madoda edubule abulala abantu emshadweni wabo. Okhulumela amaphoyisa aseGoli uBrigadier Brenda Muridiri uthe kubikwe isigameko sendoda ingene endlini yadubula umnini wendlu kanye nentombi yakhe. Uthe mayiphuma endlini bese dubula noma kuphi la aqale khona ke wadubula abantu njengoba ke beistrati besibhizi kunomshado kamakhelwane. Amaphoyisa ke avule icala lokubulala kanye nelokuzama ukubulala. Kuchaza yena ke uMuridiri. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu kakhulu, nathi njengezwide media sithi idudu kubangane kanye nezihlobo abalahlekelwe ke abathandi weyo ubabo. Mina ngizothanda bafethu ukuzwa ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi ke awungibambe evidweni elandelayo.